Yini ongasayazi inamba yakho manje usayazi manje usuhlele ukubona inamba yakho noma isikole sakho asasazi. Iqale ngo0. Bheka phela inamba yakho ngitsho ukuthi uyayithola yini. Noma le phepha engilithengile ngisho ukuthi nazi inamba. Shutha libhaliwe ke inamba le phepha engilithengile ngafika isikole. Azungafa. Awuthi. Shona iqale ngo0. Shono inamba 092. Hawu bakithi. Hawu mkhulu uyavela. Custom siphuphu awuveli. Uzophuma kanjani ephepheni ubeni wena ubungafundi? Uzophuma kanjani ephepheni wena ubuhleli la nomdu ubakhotha amafingile emakhonteni. Uzophuma kanjani ephepheni? Awuqoqi into zakho omkhulu ungiphumela ngalomnyango. Angiveke kahle uphuma ephepheni. Phuma ngalomnyango ke lo ungaphinde ngobuye. Understand futhi uma Yokusiza ke ngihambele ke mkhulu qoqa into zakho umphumela nomnyango. Akwenze hamba. Ho, sahlule kusengane. Uzofeyila unyawo wokugcina. Uzofeyila. Hawu uyangichaphaza. Phuma lo mnyango lo uyozama uyohamba uyofesa ubuyisa imali yami la ayikho gaba esikoleni sakho. Hawu. Uyangidelela phela wena.